Igama lami nguMelusi kaSikhosana. Namhlanje sizofunda ngokwazi ukubhala ama-fractions noma siqale i-fraction sikwazi ukubhala ukuthi i-fraction yinto enjani. Phambi kwethu ithi indaba sizokwenza i-pentagon noma sizobhala i-pentagon eyenzwe ngephepha enama-slice noma ehlukaniswe kahlanu. Kuyo sizokhipha ilayi ezimbili noma sihlukanise kabili. Maqeda sibhale ukuthi kuloko kuhlanu kusele okungakanani ku-pentagon yethu ukuze senze fraction. Isikhathini samanje sizodraw lokhu okubizwa yi-pentagon. Angilazi igama elikahle lesintu, kepha i-pentagon kunomehluko. Kunesayikili lokhu indingiliza lokho ku-round, kune-square lokho kuhlukaniswe kane, kune-triangle lokho kuhlukaniswe i-rectangle lokho kuhlukaniswe kathathu. Kubuye kube khona lokhu okubizwa nge-pentagon okuhlukaniswe kahlanu. Sengikwazile ukuyidraw kahle i-pentagon yethu, ibukeka iyingconywana, iyinhlenyana. Niyayibona nama-side noma amacala amahlanu. Kuthiwa sidwebe or sihlukanise i-pentagon yethu kahlanu. Sizoqala sihlukanise islice sethu sokuqala, islice sethu sesibili, islice sethu futhi sesithathu, neslice sethu sesine nase sesihlanu. Siyayibona i-pentagon yethu ihlukane kahlanu. Kuthiwa futhi ke izilayi ezimbili zisusiwe noma amacezu amabili ahlukaniswe noma akhishiwe. Sizokhipha amacezu noma ilayi ezimbili lapha ku-pentagon yethu. Sisusile sokuqala, sosusa futhi esesibili. Baqhubeke ke futhi kuthiwe sibhale okusele ku-pentagon yethu kufane ne-fraction esizokubhala sikwenze i-fraction yethu. Okusele sizokubala ukuthi kungakanani: kunye, kubili, kuthathu. So okusele esingakhiphanga or noma ekusele ku-pentagon yethu masikhipha okubili kungakanani? Kuthathu. Kusho ukuthi u-3 yilokhu esisele nakho uma sikhipha okubili ku-pentagon yethu ehlukaniswe kangakanani? Ngahlanu. Nayi i-pentagon yethu siyayibona ukuthi besihlukanise ekuqaleni ngahlanu. Nayo ihlukene kahlanu. Wonke amaphisi lawa awungaki? Mahlanu. Sinamaphisi amahlanu. Nayi i-fraction yethu isho ukuthi sisele ngo-3 ku-5 ebesinaye. Sisele ngobani? Ngo-3 kulo-5 ebesinaye. Esingakusho ke ukuthi sisele ngo-3 over 5 ku-pentagon yethu, ngoba kuthiwe lapha uma sisusa u-2 kulo-5 ebesinaye sasala ngobani? Ngo-3 over 5. Yiyo i-fraction yethu.